Ngiyanibingelela babukeli be-Black Lives TV. Igama lami nguPhel Kadini Uphoso Mthembu, ngivela endaweni yaseMpangeni. Bahlale ngoba nanicelile-ke ukuthi ngibe umethuli wey'nhlelo zenu, sengifikile-ke njengamanje. Ndlemnyama niyazi-ke nani ukuthi la emhlabeni kuye kuthiwa ena umuzi nomuzi ney'nkinga zawo. Namhlanje ngize nosisi la phambi kwenu, naye uza ngenkinga yakhe abhekana nayo ekhaya. Nesithemba ukuthi-ke okona ngomlomo kulungiswa ngawo umlomo. Naye namhlanje uzothi ephuma kula magceke ka-Black Lives TV uzobe senaso isisombululo senkinga abhekene nayo esimudle isikhathi eside. Sawona sithandwa sami, kunjani mama? Yebo sawona. Okay, awusichaze mama ukuthi igama lakho uvela kuphi kanjani? Igama lami ngu-Asanda ngwakaDubi Sibongo, ngihlala eNanda. Uhlala eNanda? Yebo. Okay, vele uhlala khona vele eNanda, uzalelwe khona noma mhlawumbe usuka le kwezinye indawo? Ngisuka emakhaya eMgungundlovu, kade ngihlala nomama lapho sengihlala eMgungundlovu eNanda. usho like eShowe. Oh, eShowe. Yebo, khona Okay endaweni mama. yasemakhaya. Yebo. Yebo. Inkinga kasisini-ke mama? Ngibhalele la ekhaya ukuze ngizothola usizo. Kahle kahle ngikhule noma ubaba ngimazi. Ngikhula nomama, ngikuyimina ngedwa, uyena yedwa nje ingane benayo intombazane. Kwahamba isikhathi umama ugulile isikhathi eside, nami ngimncane benginabo 10 kodwa bengamncane kakhulu. Kwaze wafika isikhathi ukuthi uyadlula emhlabeni. Mekhona u-anti mefika nje usisi wakhe efika ezosichecka ngisho sigule ezombheka. Okay, ngiyaqolisa ukuphulula mama, ubuhlala nje lona nomama nobabili. Sobabili Ungekho ubaba gogo, ngimazi. ungekho malume, ungekho muntu. Sihlala nje sobabili. Okay mama, qhubeka. Ayike kwashiya isikhathi umama wadlula emhlabeni, u-anti ngiyamazi vele mejwayele ukufika ukuthi umama segula kakhulu. Hayi kucaca ukuthi ngizohamba ngiyohlala naye eNanda. U-anti ushadile, unomnyeni ushadile. Okay mama. Mangithathe-ke ngiyohlala khona, sihlale nje kahle, kufike kube mnandi, ngifane nengane yakhona ngoba nabantwana bebengabatholi. Okay, Ngizizwe ngiyingane. bakwemukele Bangamukele nje kahle. Ayikhambe iy'nsuku, kuhambe iy'nyanga, uphele nonyaka kusa-right. Ayi nami ngize ngikhululeke nje kahle, singiqala nje nami ngiba no-11 years 12 years ngihluba. Ayi iqale shintsha ukudla epletini. Umalume lo mengimthathiswa kwababa, u-anti unesi, abuye asebenza ama-night shift. Mayesebenza ebusuku athi angisabina ngize ngizolala naye, ngingamtsheli u-anti ngoba uzodina ngoba isembhedeni wakhe lalala khona ngoba mina ngingane. Ngithi mina isho ukuthi uyangisiza, ngeke ngize ngimtshele u-anti uzongithetha since nami vele ngiyasaba vele ngoba umuzi mkhulu ba-right nje, umuzi mkhulu. Ngithi hayi ngeke ngimtshele, silale nje siqale abe nokungithinta, angithinte. Ngithi phela nginganaki ngoba ngithi ingane ubaba lo ngoba nothando lwababa ngalwazi. Ngithi hayi shuthi sengalitholi uthando lwababa ekugcineni. Hayi indaba ishintsha la esethi khona angimthinte induku. Awu. Athi umalume angimthinta induku yakhe. Athi uzongenzela yonke into, uyabona ukuthi athi uyangithanda njengengane yakhe, ucela ukuthi ngimsize ngimmasaje ukhathele. Massage induku. Uthi ngimmasaje induku. Ayi ngenze phela kanjalo ngoba umudala ngeke ngikwazi ukuthi cha, ngakhula nje mina umama engitshela ukuthi umuntu omdala ngimphendule ngenza lokho. Ikhona mhlawumbe indlela umalume ayekusabisa ngayo, wayekuthreatenisha athi ngithinta induku uma umtshela u-anti ngizokwenzani, noma mhlawumbe nje wayekwenza nje ukuthi uyenze leyo nto leyo mhlawumbe ngamazwi? Cha, umalume wayethi angenza into ethize ngingamtsheli u-anti, ngoba ngimtshela u-anti uzodinwa, ngingabi nayo indawo yokuhlala ngoba alright mama. hayi ngithinta-ke induku-ke athi yabo isiqinile ithinte. Hayi kuthi ngelunye usuku futhi athi angithinte, athi angimunce. Ngithi mina ngimunce kanjani? Athi hayi imunce wena, sohamba ngizokuthengela, angithengele namaphenti, angamkhombisi kodwa u-anti mesebenza ebusuku athi ngilinganise ngingahambi kodwa ngigqoke phambi kwakhe. Athi ngingayi ngisho ethoyilethe ngiyofakela khona. Ngikwenze lokho, ngiphile nakho ngiyabona, nasesikoleni siyafunda ngalezi zinto kodwa anginakho ukuthi ngikhulume ngoba nginabazali, akukho la ngingaya khona. Kuhamba isikhathi yenzeka lento kuze kugcine azalale nami umalume. Alale nami unangaki baby ngaleso sikhathi leso? Sengina 15 years. Alale sekuneminyaka iphelile iminyaka lokho elala nami. Right. Alale nami malume. U-anti angijikela athi u-anti wena usuthanda ukulala indaba, uthanda ukulala usushintshe usuqomile. Angithatha athi
athi uzongisa kudokotela ngibheke ukuthi ngisa-right yini ngoba phela vele wangithatha ngimncane ngiyintombi. Ngingazi lutho phela nami ngihamba afika athi udokotela sekuyabheda. Sixabane yaqala lapho ingxabano phakathi kwami no-anti athi u-anti mina ngisuse emafamu sengisile sengifike ngizofoma la. Ecabanga ukuthi ulala ne-boyfriend. Ethi ngiqomile phela sengizofoma uyabona ukuthi ngiyalala nasemzimbeni ngiyashintsha mina abafana bayangiqeda. Mana thana sami u-right ukuthi siqhubeke ne-story noma mhlawumbe siyeke. Hayi singaqhubeka ngoba ngifuna usizo. Oh okay mama. Hayi u-anti-ke athi mina abafana bayangiqeda. Umalume athi ngingamtshela u-anti ngoba mina indawo yokulala nginayo nomama awashona akukho la ngizoya khona. Ngingabhalela-ke la ekhaya ngicela ukuthi ningisize ngalesimo engibhekene naso base ngikhathele ukuphila nanemfihlo ngisho iy'nsuku yilandelana ngisho kubuhlungu angikwazi ukuthi ngithi angithandi sengifana nomfazi wakho umalume. Namhlanje mengena iy'nsuku yilandelana zintathu namhlanje kuzoba yileso nakusasa kube yileso ngisho ngisesikhathini umalume akanendaba nalokho. Okay baby, yiphi indlela mhlawumbe ucabanga ukuthi ungasizakala ngayo kulesi simo sakho ngaphandle ukuthi vele umalume into efanele siyenze siye emaphoyiseni? Yiphi enye mhlawumbe ufuna mhlawumbe ukukhuluma nawe umalume umtshele indlela akuphatha ngayo, ufuna ukwenze njani? Mhlawumbe singamthinta umalume sibuze ukuthi malume kodwa into enjena ishobolo owulenze enganeni yini ngempela ingane encane? Angazi uma ngibhayela ekhaya ngoba ngicela usizo, angazi mina nginaso isibindi sokuthi ngikhulume naye umalume ngoba kade ngangizama ngisho malume kubuhlungu namhlanje kodwa kufana ube enhlanga emuka nomoya. Yabona le mfethu ongizela nawo namhlanje ingizwisa ubuhlungu ngalendlela exakusathana akaze ngibuza ubuhlungu nje futhi angazi ngifisha ngathi ngakuthatha kubo bami mhlambe ngoba ngeke ngisho ngithi thina vele sesibadala noma umuntu angadlwengula kuze kusekuseni. Mawuthi umuntu uqala una 15 years ngiyacabanga nje ngena 15 years ngangingazi nokuthi indoda ngayenze njani. Ngizozama ukuthi mhlawumbe ezama ukuthi sifonele umalume sizwe ukuthi ena kahle kahle yena uthini. Mhlawumbe uzomtshela umalume wena mhlawumbe uzokhuluma noma sikhulume naye sibuze umalume ubuyenzelani into enjena enganeni, yikuphi kahle kahle ufuna sikwenze. Ngicela ukuthi ningisize ningikhulumele naye mhlawumbe uzonizwa noma mina akangizwa. Umalume besaqhubeka nokuyenza lento namanje? Uyaqhubeka uya ngokuthi ngeke anginike imali yokuphatha isikole ngoba ngifunda u-grade 12 lo nyaka. Athi ngeke aze anginike imali yokuphatha esikoleni, iy'ncwadi kudingakala amadatha okusebenza. Athi uzotshela u-anti ukuthi mina ngikuhlaza angangenzeli izinto ngoba uyena ungenzela izinto. Ngisho ingubo zokugqoka athi uzomtshela ngabe saqhubeka nokungenzela lokho. Hayi bona-ke Ningizimu Afrika yabona lokhu kungaphezulu kwamandla ami. Noma ningazi nokho ukuthi ngumuntu onjani kodwa le ingaphezulu kwamandla ami ngempela ingehle ngenhla. Angazi nokuthi nje ngithini kahle kahle. Kodwa-ke ngizocela kubaphathi bala ekhaya ukuthi sizame ukuthi simfonele umalume sizwe ukuthi ena kwenzakalani. Yini ayenzelene enganeni? Uyenzelani into enjena enganeni? Mhlawumbe unezizathu mhlawumbe naye angasitshela zona ukuthi kungani enze lento. Mhlawumbe nawe uma ufuna ukuvula i-case sibusongavula-ke i-case. Ngiyacela. Sawubona bhuti unjani? Unjani bhuti? Ngiyaphila sikunjani? Oh phila mina. Ukhuluma noPearl la from Good Black Life TV. Ngabe umalume ka asalo? U-Asanda? Oh okay mama wezwakala nje uyindoda nje enesiqo. Hayi malume nginenkinga la. Enkulu inkanankana malume impela izinto engizizwa ngawe ayithokozisi ngempela. Mana ngizwe kodwa
Malume kunomntwana la asanda usichazela ukuthi ena wena solokhu umnukubeza uphindelela. Hayibo. Kanjani? Hayi malume uyachaza nje izinto menzisa zona zokuthi uyamkhothisa umphambili wakho. Ulale naye kaningi. So angazi ukuthi umalume ngempela into enjalo angayenza kanjani enganeni ngempela malume wenze njani manje? Hayi. Uregister lesi yabo lokhuluma ngayo angiyazi. Ubufakazi kodwa sinabo ke nje. Ukufakaza kanjani lokuthi unabo? Obukhona nje obuqoshiwe. Othi awungeke ithuba nami ke ngikhulume. Cha malume usiyochaza epolice station. Akukho ozochaza ku. Ozosichaza ukuthi nje akukho. Hayi malume. Ngilalele sesami. So wena ufonela accuser and then mina ungike ithuba lokuthi ngikhulume nami ngibekela message le story. Mntamo angithweswanga mina lowo mandla lowo ukuthi yena uyichaza. Ngithemba ukuthi lapha na konkantolo uyalinika ithuba lokuthi uyichaze wena. Mina kuza umntwana kumina mayiza umntwana kumina uvulnerable unenkinga enjena fanele mina ngimsize ngokuthi ngimbuso wabomthetho wena kusiyoxoxisana nabomthetho ukuthi kahle kahle kwenzeka le lokhu nalokhu. Inkinga lento engikhuluma ngayo mina ngiyazi. And then mase ngigijimela ukuthi emaphoyiseni mina ngingafuni ukuzisa kula le story noma nami ukuthi ngizizwe lento ngiyayazi yini. Malume Angiyazi benifonela udine ngalo mina enze police statement kanjani. Ukuthi accuse ukuthi ngepolice station angifuni ukuthi aphuze ukhulume ngaphezulu kwalokho. Malume Nkosi yami angiqondile ukuthi ngibe rude kuwena. Kodwa umntwana ufikile lana weza nestory sakhe. Nawe mhlawumbe kubufuna ubuzoza kuzongichazela sakhe story. Kodwa ke mina ngisenawo lawo mandla njengamanje ukuthi ena ngizwe nestory ngilizwe istory sakho. Fanele sizwe abomthetho ngoba nami angikwazi ukuhlala nendaba engaka. Sengabe nami ngibe accomplice. Angifika manje ngiyabona ukuthi uba igama. Hello. Yebo. Igama lami nguphela from Black Life TV. Okay, ke. Mina njengamanje ngiyasho ukuthi nizwe isitori somntwana. Mina why ngafuna ukuzisa le story? Nisa ngiyivande story. Ningathatha nje before ngigijimele emaphoyiseni la enkhuluma ngawo. Awuchaze sakhe story ngengizwe mina ukuthi yini lengake yaze wabona wena ingane ena 14. No, mana urongi lapho ukuthi yini le. Uyikhothisa umphambili wakho. Ngicazisa le story, story. Njengamanje ngiyangitshela lento mina ngayenza, into ngisho Awuchaze mntamo awuchaze sizwe sakhe story ukuthi wena kahle kahle wena wenzani yini owayenza ke. Ake ngithi mhlawumbe ke nami ke manje sengubani i-judge or yini or magistrate. Ake ngilalelela khe iside. Ake ngikuzwe kwenzakalani mama baba. Yabo mina usifisa futhi ukukhuluma naye uAsanda loyo. Because akaqala ukwenza lento ahambe accuse abantu ngeyinkinga zakhe. Leyo ngane ngiyasola ukuthi ngasekhanda inokuphazamisa kancane because umuntu omdala emabhizi naye wam-accuse ngasemningi seyemthini em-accuse ukuthi ubelana naye emdlengule ukuthi bomdlengula labo muntu yena manje Wena waqala nini kumdlengula kambe? namanga njengamanje. Eyake game yafika nini ke? Igame yababu wena unawe wena sister. Eyake game kumdlengula yafika nini? Uyabheda ngoba because wena usuthatha iside already. So bese ngikho usumfonela. Because utaside. Ngikwazi maphoyisa ngoba bona maphoyisa bese. Okay. Awuxolo kuloo ndawo kodwa ke ngoba vele okuningi sinakho ngawe sesiyohlangana nawe thina kwethu ukuthi size umntwana phela nje ngoba umntwana mayechaza ukuthi akana abazali and wayithembe wayibona wena njengomzali. Ngeke thina siyikhulisa kahle Nikhulumisa kahle mase kufanele ikhokha angithi emva lokho mase kufanele ukuthi ikhokha ngokuthi uyenza stick sweet idot stick sweet zakho. Ngicela ukubuza nje wahamba nje ukuyosika ijwabu ngoba ingane ulokhunjisa nje walisika ijwabu walisika yini ijwabu. Hayi yazona baba mfethu yazi kuba ngikho emsebenzini ngabe ngisho something manje nami sikho sengane zami kodwa kulungileke siyodibana lapha na ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho pervert wena.
Ningizimu Afrika nizweleke ubaba ngikhulumile naye makukhona phela engikhulume kabi khona ngiyaxolisa kodwa ayi indaba lena akuyona indaba yokuthulwa akuyona indaba yokuthi uyishuga coat ngoba ibhlungu. Imagine nawe umntwana wakho ongangananga umntwana kuthiwa kunomuntu omnukubezayo nje futhi nje ugetha away with that. Kubhlungu bahlale kubhlungu ngiyabona ke kubhlungu. Kuye kuthiwa kuyahleka noma kufika bona le ngikhona ukuyihlekela ngoba nami nginabantwana bamantombazane iyazwela. Zikhona ke njalo bafethu indlela zokusizakala mangabe unelokhunjana unenkinga kanjena. Kunendawo kuthiwa usegaphowa kahle inamba yakho angiyasisi kahle kodwa mangibuya mhlawumbe sesibuya ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe sosuka lana sihambe siye police station emva kalokho sobuya sesibuya noma nomalumekazi naye ezochazela ke side ukuthi kanti kwenzakaleni le ndaba soyilandela ngesikhona ukuyeka nje kanjalo because umncane umntwana and nosizo kuyabonakala ukuthi akalithole nakakazi ukulithola manje. Mami uzizwa unjani ke emva kokuthi sifonele umalume manje? Angikho right ngoba uyaqhubeka nokuphika. Le nto ayishoyo ngalo bhuti wakho omdala ukuthi naye wawena wathi udlongilele iqiniso noma mhlawumbe nje bese enza ishoba lokuyiphungela. Ayi yonke lento yamanga uyena umuntu lokho aqala ngineminyaka u14 ngoba ngina 20 namhlanje nginyukubeza. Futhi uyazi ukuthi ngade ngangisho ngithi ngizoyikhuluma lento kodwa manje ukuthi vele ayikho umuntu ongizomtshela ngoba nginabazali nginabani. Hayi kulungile manje amaphoyisa vele uright uthi sisuka sesemaphoyiseni mase siyendlini. Yebo ngiyacela anginankinga. Hayi ke bathi umlomo ke ishoba losiphungela nomalume naye sikhulumile nabahlali nizwele ngodina malume uyaphika uma ngentaba uthi cha nje yena akaza ayenze leyo nto enganini. Bafethu ke kuthiwa ingane yesizwe sonke nansi ingane yeni sikhona South Africa. Umuntu nomuntu onendlela yokuthi angasiza lengane angasondela asitshele ukuthi mhlawumbe ingane engasizakala kanjani nje ikakhulukazi emqondweni ngoba manje ubona engathi ulimela kakhulu umntwana unokuthuka nje noma ukhuluma naye unokuthuka. Siyathembisa ukuthi lolu daba solilandelela nani nazi ukuthi yena ugcine kwenzakaleni. Next week ke sizama ukuthi ngifike nomalumekazi eze naye ezoyichazela ukuthi yena ngokwakhe ngoba naye ingane igcinisa inyama nambani nakumalumekazi maze ngasayifunja ingane. Ngiyathemba ngosizo lweni bafethu sizokhona ukunqoba kunzima abantwana bayahlukumezeka each and every day and kuboya ngathi kunormal and nje ngathi kunormal vele ukuthi nje umfana ahlukumezeke. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu sonibona kahle next week. Bahlali ningakhohlwa ke ukufollowa ukusubscribe ukulike nokukhomenta ke mawungabe ukuthi khona ke omunye onenkinga guys angeza ngasondela obala engifuna ukucacisa ukuthi azile kuzobhidliza imndeni kahle senze ukuthi sizosolve inkinga zomndeni ukuthi omunye umuntu sometimes uyafela ngaphakathi angakhuluma inkinga yakhe emndenini ngokuthi lapho ukuthi bazomjaja ngoba nangi nje bese kuchaza umuntu ayithola nobhuti omdala wathini azizela ngizobhidliza sizokwakha. Siyabonga kakhulu ningizama Afrika siyabonga ngesikhathi senu.